Sure guys, this is Phendani Joqubula Sinoniyondla encane zinemba sinegazi emqaleni. Igama lensizwa ke ngophazamisa umcimbi amanye amadoda egendlela engayicimeni ngoba kusilona labelungu. Namhlanje ngami ngedwa. Hamba nentokazi enhle. Itshitshi into ehlolwayo madoda. Nkosi amanye niyabona. Ayifawa lamthutha niyabona. Naye ke nakhona siyahlola thina. Everywhere la khona yena. She wants mentioned ukuthi kuyahlola. Sicela ukuzazisa kubabukela lapha ekhaya. Sanibonani, ngiyethemba niyaphila. Benome phambi kwenu unana wakabuthelezi. Yeah. So ngicela Okay. Umabuthelezi ke niyamazi. Angeke nongichaza. Umabuthelezi. Siyashintsha ngathi sonke sibonga. So awusho sis how was the camp? Icamp beyimnandi ihambe kahle kakhulu intombi beyiphumile la ethokoza sijabulile sonke niyabona sonke ehlolile lapho khona mina nje ngihlale nazo ngiyahlolwa icamp ihambe kahle kakhulu kumnandi iningi futhi sikufundile Usisi namhlanje uGandagandi wacula ingoma ethi Silimele which is bengiqala ukumbona relate naleya ngoma leya and most abantu which is ba relate naleya ngoma leya. How did you feel mayicula leya ngoma leya or umbona kulesa simo lesi? Okay, kulesa simo kade ukuso nemecula leya ngoma leyana ngela ngafila emotional ne because ziningi izinto ezenzakala emajijini ezinye ngeke ngikwazi ukuyikhuluma la ziningi so ngathi vele ezamajiji yakho ngasho kanjani Shithi kahle ngine onkolothi episode wekhumbula amajiji before hey Unkolothi episode mara soyilungisa ni ngicela ukubuza happy message onayo for intombi as once mentioned ukuthi niyago happy message onayo for le ntombi mhlawumbe of go through situation wena go through kuyona entombini nanoma ngeke uzudalula ukuthi go through in but happy message onayo for intombi ehlukumezekayo emajijini nengaphathekanga kahle kodwa zithola ukuthi le ndlela ziyayithanda yo angazi ngiqale phakathi kodwa nje into engayisho ukuthi bafethu nathi sikhulele kuye kulondlela le of course ayikho lula umntombi abukho lula bafethu like ziningi izinto ohlangabezana nazo uyacwaseka so into engayisho nje ukuthi intombi ayiqhubeke bayiziphathe kahle zinganake ezinye izinto ziqinise kakhulu futhi nasesikoleni bafethu nihloniphaneni mangabe into ingakuphathanga kahle anizameni ukuyilungisa uyabona into engayisho nje le ukuthi intombi azibe strong nkosiyami siya like ngathini ake ngize ngisho ukuthi ngilesimo lesi ezikuzo you understand but nami ngikhulele khona ematshitshini so I know very well ukuthi umuntu bethu angaphathanga kahle usuke echaza ukuthini Silimele simanxeba ngenxa Nkosi yami awu thank you guys signing out siyabonga siyabonga